Imindeni kaYvonne Mniso, Pretty Nkambule kanye noSolomon Nyirenda isakhathazekile ngokuthi namanje ayikwazi ukubafihla abathandiweyo bayo ngesizotha. Kodwa ngibonga ukuthi namuhla yabona namuhla ngiyathemba angathi ukuthi kuba beMashaba singabonga sithini ngobe babeMashaba usikhanze sisemgodini longaveli kodwa babeMashaba inhloko yethu ivetile tu. uMashaba uthi angeke akushalazele ukuthi lesi simo sidinga ukungenelela kwezombusazwe. The matter of our three fellow South Africans, I want them to know that the reason I'm in politics, this is a political matter. I am going to deal with it politically. uMashaba uthi lolu daba uselithathele izinyathelo zomthetho. As I'm talking to you yesterday coming here, I'm busy still with the case. Our senior legal experts wanted me to come and sign documents because I'm taking this matter further. Umgqugquzeli weqembu le-MK Party eMpumalanga u-Advocate Busisiwe Mkhwebane nobemele umholi waleli qembu uthi bazolwela amalungelo abantu futhi babonga iqembu le-Action SA ngokweseka lemindeni. Sizothi namhlanje kini we still standing in the gap and we thank ubaba uMashaba and Action SA to also say let's come together indaba ye-unity. Izakhamuzi lendawo zikhala ngokugqoza kwamathuba omsebenzi kusukela kwavalwa iLean Mine ngo-2016.